Mfoka Dawuduna kanti washaya ingoma ebuhlungu kangaka ukuthi uzoyeka umculo uyeka kanjani umculo mfowethu thina sesibhobozela uyizwa kanjani le ndaba Moyozi le ndaba inzima MK mntaka baba uthimeni uyeka kanjani umculo madoda sesifikile lapho esiya khona asitshayini ingoma badala uyizwa kanjani le ndaba alo thimeni ngiyakuzwa Moyozi abafowethu kodwa ke mina sengicabanga ukuyekela umculo ngoba kudala ngulindima kodwa kanitholi lutho emculweni badoda Zwana uthithini ingoma wena usakhona uthina kodwa ukhuluma indaba zokuthi umculo zwana ukuthi ngithini badoda listen this song
Ande pass Makosto. Yeah. Uthini ubhudomo sakocha matakompane esihlahleni. Labo phathe nasi ingoma badala. Yes. Sendisikhathi mina ngisemculweni, sendiminyaka mina ngidlala le ngoma, kodwa ube kanjalo lutho emculweni. Sendisikhathi mina ngisemculweni, sendiminyaka mina ngidlala le ngoma, kodwa ube kanjalo lutho emculweni. Afuthi kudala madoda kulindima kodwa kanjalo lutho emculweni madoda. Imali ngithola ngale msebenzi ngifuna emculweni madoda investa ngithola ukuzobini. Wow. Afuthi kunzima madoda emculweni Ngizofisa lokuyeka lo mculo madoda Yes. Bathi dawudunuza kahle emculweni madoda qhubeka ngale ngoma kodwa ke mina ngithi hayi semadolozini amadoda emculweni. Yes. Kade pasi. Uthi ngabheka African Yes. Osaluyani ndokoze kupafu. Yeah. Kade pasi dala. Njalo ngibabonga bonke ama-supporters ethu kusukisela nje ngalo nyaka saqala ngawo 2016 simile indima yomculo madoda thina lokho besilandela belathi sibonga kakhulu abantu bakithi ngoba ngicabanga ukuthi singamavuka nomculo madoda ama-Great Challengers dala likhona leqembu madoda. Yes. Yikho besicela abantu isupport ebantwini bonke laphana. Uthini baba ka-Angie umoya sabantu amasesikhala kanje halo baba ka-Juni umkhulu amadoda ezinkulu zami. Yes. Afuthi kunzima lapha emculweni madoda kusenjalo bakhona abasebenzisa abanye abantu ngendlela engakho right emculweni madoda. Yeah. Uthola abanye mdala samfana besisebenzisa laphana ingoma zabo madoda. Uthola besisebenzisa sibakhompoza ingoma zabo basamane berekhoda sebebiza abanye abantu madoda bathela amakatari. Ngizibuza ukuthi waye bengababiza okuqaleni uma bekhompoza ingoma zabo madoda babize ngoba somele berekhoda thina sisebenza nzima imihla lamalanga sizama ukukhulisa ingoma zabo madoda. Afuthi likwadi libhuku esinya ngamadoda. Yes. Ande pass. Usenjalo moza uthi lembuzi madoda ukuthi kade baphumela emculweni baphumelela kanjani madoda. Uthi uyakweza bayekhuluma ngokuthwala. Ngiyesikhuluma kakhulu madoda ngoba sazi ngale ndaba madoda. Yes. Ande pass. Ujalo wakhuluma nje abanye bathi abanye
phansi bafana uthini udlovile lapha lomthamo wamadoda oplay